Lezike izindaba zo-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Ungaphezulu kwezigidi umonakalo womlilo kwelikaMthaniya iTheku selilungele inkomfa yezohwebo kanti i-IFP ichithe ukumisa imeya yaseJozini. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi ungaphezulu ka-30 million amarandi umonakalo osudalwe umlilo ezindaweni ezahlukene ophinde wathatha nemiphefumulo yabantu. Lokhu kuveleke ngesikhathi uNdunankulu uThamentulo nengxenye yethimba longqongqoshe behambele eKenville eThekwini emva kwesigameko sokusha kwemjondolo. Sisendaweni yesigameko endaweni ezakhiwe ezimjondolo eKenville la khona okuthenga emgqibelo ebusuku kwasha imililo. Imindeni eminingi linganiselwa ngaphezulu ka400 isale Dengwane. Njengoba kuyimanje mawubheka nje la emva kwami isakhona imizamo yokuthi abanye babahlali bekwazi ukucosha izindlu zabo njengoba indawo eziningi kuyona le ndawo bekade zakhiwe ngemjondolo. Ngokusho kwamalungu omphakathi into ayivezayo aveza ukuthi kwaqubuka umlilo kwenye yezinye zezindlu eyayihlala owesifazane eminyaka ewu30 ubudala owekade ezithwele. Ngokomphakathi ukhala kakhulu ngokunganakwa kanye nokuthi ngalelo langa qubuka umlilo kwagade amanzi bengenawo okwenza imizamo yokuthi bakwazi ukucisha. Sonke elila side oqale ngakhona umlilo siphume nje singenalutho. Umuntu uphuma ngento beyigqokile. Singena ID singenalutho nabanye bashelwa amafoni bashelwa yonke into. Saphuma ke kanjalo wahamba umlilo sangawazi ukucontrol ngoba namanzi sasingenayo ngaleso sikhathi. Kanti makukhona amanzi sesikwazi ukucontrol umlilo sigcina mhlawumbe kushiya imjondo le2 noma u3 makukhona amanzi uyakwazi ukucontroleka. Lokhu bekucaca ukuthi asikwazi ukucontrola umlilo ngenxa yamanzi. Uzuwele kule side ogcina usuwelela kulona leli lingapha ngenxa yamanzi nogesi ukuthi ubusubhebhekithiswa na ugesi. Namuhla ithimba longqongqoshe lihambele khona eKenville emva kwalapho asiliba nesithangamisa bezindaba okuyila khona bekade lizodalwa ngabanzi ngezinto ezokwenzeka libambisene. Sihlanganile njengohulumeni wesifundazwe ngoba sesiyibona inhlekelelo lento esibhekene nayo. Savumelana ukuthi kufanele kuqoqwe kahle yonke imininingwane ukuze umnyango lo wenhlekelelo i-unit lenhlekelelo ikwazi ukusilekelela ukubuka ukuthi singehlonzweni ezinye zeindawo lapha njengeindawo zenhlekelelo ukuze sithole usizo oluthe xaxa ngoba eqinisweni nenkecele ekhona isingamangqushana asakwazi ukuthi sowenze njani ukubhekana nalenkinga esibhekene nayo lena yomlilo lona oshaya yonke indawo. Okuyivelile ukuthi nabantwana okuyibona abathintekile nabaphazamisekayo esikoleni bazosizwa. To the school children there is a support already which His Worship the Mayor of eThekwini reported that they've offered so that children will be able to go to school. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Ilokhu ikhale njalo ke imindeni yezicishamlilo eshone emlilweni wehlathi lakwaSaphi ngasempophomeni eHowick. Umndeni wakashishana uthi ke indodakazi yawo ibikona konke kuyiyona kuphela esebenzayo. Labo ke bashe kanje ngesikhathi imeya uMasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma ehambeleke indawo yesigameko waphinde ke wahambela nemindeni yesisulu. Imeya uMasipala isifunda uMgungundlovu Mzizuma ithi kungcono ukuvikela inhlekelele kunokuphendula kuyona. Usho kanje ngesikhathi ihambela indawo kushe kwashona kuyizicishamlilo eziyisithupha ehlathini lakwaSaphi ngasempophomeni. Sikholelwa kakhulu ukuthi kungcono ukuvikela kunokwelapha. Kodwa asisho nje ukuthi thina ngokwethu kuyinjoba ngisho ukuthi uhlelo lwethu lezimo eziphuthumayo kanjalo nabeyinhlekelele sihlale sikulungele ukuthi uma zibekwe igameko enjengalezi sisukumele phezulu sikwazi ukuthi sisinqandi isimo ngaphambi kokuthi kuze kube khona nokulahleka kwabantu. Asisho nje ukuthi kulesi sigameko sathola umbiko
sa responda kwasho ukuthi sifika la vele eminye imphefumulo isihambile kodwa ke saba ingxenye ukuthi ke usasusunqandwa umlilo ukwazi ukuthi ucishwe ngoba abezimo zethu abezime eziphuthumayo zethu kakhulukazi icishamlilo zethu zihlale zilungele lezi zimo. uZuma ubese hlabela phambili eyovakashela ikhaya lakwaShishani okulimale khona kwaShona indodakazi yakhona uMabongi okuvele ukuthi uyena obondla ikhaya. La ikhaya uyena akade sebenza yonke into uyena akade yenza la ikhaya uyena akade kwazi ukuthi silale sihlile yonke into nje khona la ikhaya bekuwuyi and umsebenzi wakhe ubewuthanda. Seloku nje nami ngaqala ngimncane ngifunde primary uye wangikhulisa wakwazi ukuthi nginakekele iminyaka miningi kakhulu ayisebenzile lapha ngicabanga mhlambe 12 or 13 silimele kakhulu and asazi njengoba ingasekho ukuthi soqhubeka sibe njani mhlambe sesizohamba siqale siphume siyofuna kamakhelwane into esisolala sidlile. uZuma uthi lesigameko siphinde sathinta umnotho wesifunda njoba kushiswa ingxenye yehlathi kushe ingxenye yeplazi elifaka imali emnothweni walomkhandlu walesi sifunda neKwaZulu Natal neyenza ukuthi abantu bakwazi ukuthi basebenze. So imlilo uma ingagadwa kusingaqikeleli indlela esenza ngayo izinto nesiphatha ngayo kuba khona inhlekelele njengalezi. uZuma uthi uyaweseka umbono wokuthi omasipala banyuselwe imali ukuze bezokwazi ukusheshsha babhekane nezinhlekelele. Kubalekile ukuthi insiza kusebenza zibe ningi ngokwanele ukuthi imkhandlo ikwazi ukuthi ibe impendulo esheshayo uma kuba nezigameko ezinjengalezi. Ezindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube kusempophomeni. Idolobha iTheku selimi ngomumo wokusingatha inkonzo yokucobelelana ngamaso okuhweba ngamabhizinisi ehlukene lokhu kuvele esithangameni nabezindaba lapho imeya kaMasipala iTheku Cyril Xaba eveza ukuthi ke balindele ukuthi ke ukusingatha kwale conference insuku ezinhlanu kuthuthukisa komnotho ngemali ebalelwa ku82 million rand kuyaphezulu yenqunquthela izovulwa osukwini lakusasa. Bazoncela kokwantsile osomabhizinisi abazohambela ingqungquthela yokucobelelana ngamaso okuhwebelana okulindeleke iqale osukwini lakusasa ngenxa yezinga lezikhulumi ezizoshiyelana inkundla. Through this conference, exhibition businesses will be afforded an opportunity to network and connect with potential investors, build valuable partnerships and expand business networks. The Resurgence Durban Conference highlights opportunities for cross-border collaborations and business growth. Businesses exhibiting will have access to capital and investment opportunities from delegates attending conferences. Ladies and gentlemen, we are also pleased that the local businesses attending conference engagements offered at no cost will be empowered with leadership skills and gain valuable personal development tools from international esteemed business leaders who will be headlined speakers. Lengqungquthela yensuku ezinhlanu izobanjelwa eThekwini kanti iza esikhathini lapho leli dolobha hlalelwe umsebenzi wokulungisa isimo kwezamabhizinisi nokunye okuningi kulandela ke ukukhahlamezeka kwawo ngenxa yezipelo zokuzitapela izikhukhula ezihlasele izikhawu njalo. Umsunguli walengqungquthela uyachaza izofukula umnotho wakithi sikwazi nokuhwebelana nokuvula nje ukuthi uma bekhona owenza amanzi athize akwazi ukuthatha lawo manzi akhe siwabone ema restaurant eNew York kanjalo but nabo abafowethu abasemazweni angaphandle bafisa kakhulu ukuthi kube nokuthi baxhumane, they call it a motherland.
for isikhathi eside siyazazi ukuthi inhlupheko zabantu base-America abamnyama zifana ncamashini ezase-South Africa uma sikhuluma ukuthi is-democracy e-South Africa ithole kanjani. So sisesikhathini la sithi abaholi bezenkolo benze okusemandleni abo konke ukuthi bathi inkolo is not ukuthi sihlale esontweni sithandaze, but asithandaze sithi sabaholi bamabhizinisi, sabaholi bemphakathi ehlukahlukene yini esingayenza ukuthi sixhumane nabanye sisimamise umnotho uyephambili. Phakathi kwezihlukana ezizodingidwa lapha kubaloke ukuthuthukiswa kwezempilo, ezamabhange nomnotho, ubuciko, ezokuvakasha, ezokuxhumana kanye nokunye. Kanti kulindeleke ukuba kuthuthukiswe umnotho weTheku ngemali ebalelwa ku-82 million wamarandi uya ke ngaphezulu. The local economy is set to receive a major shot in the arm as an international and local delegation. Over 8,580 people is coming to Durban. This will contribute to an increased hotel booking as they are in the city from the 14th to the 23rd of July. It will further contribute to the city spending as delegates will be boosting local businesses and supporting various sectors in the hospitality industry value chain. The projected direct spend for the conference is estimated to be around 82 million rand with a contribution of 203 million rand to the city's gross domestic product. About 700 jobs are expected to be created over this period. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika ke uNtomkhona Mvubu eThekwini. Usekela hlalo we-IFP uThembeni Madlopha Mthethwa uthi ke ngamampungu ukuthi imeya uMasipala iJozini umfana naye Mathe umisiwe esikhundleni. Ekhuluma ke nethemba lezindaba kaMadlopha Mthethwa ithi NEC kuphele negunya lokumisa imeya esikhundleni futhi ke kuze kube imanje awukho umbiko osafikile ngento ayenzile. Kusho lokho emva kokusabalala kwencwadi esuka kubuholi besifunda yakuMathe. Ilunga lesigungu esiphezulu se-IFP uThembeni kaMadlopha Mthethwa nophinde usekela hlalo we-IFP uyayichitha imbiko yokumiswa kwamfana naye Mathe oyimeya yaseJozini kulandela ukusabalala kwencwadi emisa lo meya ezikundleni zokuxhumana. Umeya noma umholi ususpendwa yi-NEC noma bese i-NEC imisa ku-National Council. Akekho ke umholi okwamanje esimsuspendile njenge-NEC, akekho futhi umholi okwamanje okusafike ngisho ireport ukuthi khona into ayenzile. Ngakho konke lokho kungamampungi akukho. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Sisishelele etolo sibasiqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze-1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Ungaphezulu kwezigidi umonakalo womlilo kwelikaMthaniya iTheku selilungele inkomfa yezohwebo kanti i-IFP ichithe ukumisa imeya yaseJozini. Isakhamuzi saseMagate ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal sikhala kanye ngendle echithekela olwandle laleli dolobha. Ngokusho kukaGeraldine Mwatshe uthi ke lena akuyona inkinga yamanje kodwa ke yaqala eminyakeni eyishumi-nane eyedlule. Ekhuluma ke neziko lezindaba uthi ke le nkinga yenze balahlekelwa izivakashi bezihambela leli dolobha ngenxa kokungalungisa kwendle echithekela olwandle. Ukhala ngokungalungiswa kwenkinga yendle echithekela olwandle isakhamuzi saseMagate ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lona wesifazana uthi le nkinga isukela eminyakeni eyishumi-nane eyedlule. An issue that we've had at the South Coast for approximately the last 14 years, which has not been repaired. Water and sanitation, the sewage running into the oceans, which causes a big concern, not only with our human beings having to take in this water, which is contaminated or not pure enough to consume, causing illnesses, causing deaths, causing destruction in the spiritual realm, where we disconnect from God because we are
disrespecting his creation. We are disrespecting his holy water. Iqhuba uthi usola indlela ingqalasizinda eyafakwa ngayo kanti idinga ukulungiswa indlu ingachitheli ulwandle. Indeed, I am referring to the infrastructure and the man-made plan as to where the sewage should run to or end up from the overflow of the sewage plants. So yes, I think it just comes down to unity. We need to stand together. We need to get this thing correct, because if you walk along the coastlines, you will see that all over on your left-hand side or on your right-hand side, depending where you're walking from or to, you would find pipes all over the place installed, which must have been installed. It's not, I promise you, God didn't put the pipes there. And we obviously can't say where the pipes come from, but we need to get to the plan and see the plan. What has happened? When were the pipes installed there? The infrastructure has collapsed. It needs to be redone and redirected. It's not to go into our holy water. Ube esenxusa ukubambisana ukuze kuqhamuke nesixazululo salenkinga njengoba ethi khahlameza usomabhizinisi kanjalo nomnotho wodolobha. To request the assistance from the community, individuals. It doesn't matter who you are. Step forth. If you've got something on your heart, let's lay it down and see how we can improve the system and assist our municipality with the new budget obviously involved, which was allocated recently to the municipality to use for water and sanitation. Let's see what can get done. Umphathi wamanye amabhizinisi akhona kuleli dolobha uthi isimo sesiyabuyela kwesejwayelekile. After sibe right ngoba umasipala befika ezama ukulungisa nesimele bafikile basisotha. One of the first days here sibekunzima impela. Kodwa manje asekungcono ama customer abuya nawo futhi sebecleanile isewage umasipala. Uthinta umasipala uthi uyayilungisa lenkinga. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemagates. Ushashe wafika uKhismusi kubafundi bezikole zaseMuden eGreytown njengoba ke benikelelwe ngomfaniswano. Lezi ikole iA2 Primary kanye neSheshi Samsama Primary zihlomulike kuhlelo lemeyo masipala umvoti yokuhambela izikole eyonikela imeya uGabriel Mlembe. Uthi ke kusenhlizweni yakhe ukuthi kuyalekelela abafundi abaqhamuke emakhaya angathatha entweni. Batshengise injabulo abafundi bezikole ezimbili eMuden okuyiA2 Primary kanye neSheshi Samsama Primary ngesikhathi benikelelwa ngomfaniswano wesikole. Imeya kulo masipala uGabriel Mlembe uthi lolu bekuhlelo aliqala ngesikhathi engena ihhovisi likemeya waphazamiseka ngenxa yokukhishwa ihhovisi kwafakwa uPG Mavundla. Kepha uthi njengoba sebuyelile manje yilona the akaqale ngalo. Sithi asithi sibabuka abantwana sibona ukubanda bese singenelela ngoba benginawo le program buqala ungena kwame office yaphazamiseka ngezimo ethize zepolitiki. Ngitheke mangena kube yiyona eseqhulweni kuyobuka ukuthi njengoba ngashiya ngingaqedanga ikole kuma ward wonke asemvota u14 iziphi ikole ngibona ngempela abantwana ngibuka ukuthi bakhathazeke kakhulu ngoba mawuzobuka umntwana engenakho kokufanisana nomunye esikoleni lo mntwana akakwazi ukukhopha kahle izifundo zakhe. Esikwenzile sitarget amaward awu2 lama ward 11 oholwa uBhojaBhoja uDlamini kwazoba yiward 8 eliholwa umfowethu ubaba umnyaka abambiza ngosijulu. Sathi ngathi angiwaqala ngoba ngangiwaqala ngale ngenzansi kuward 1 ngathi namhlanje ke mangibuye ngiwaqale ngapha ngiwadilize ngoba inhloso ukuhambela wonke kodwa uhlelo luka back to school lukhona nje maqala unyaka sobelekelela abantwana. uMalembe uthi lolu hlelo luzolekelela abafundi ikakhulukazi njengoba kuyisikhathi sobusika. Lokhu sikwenze ngenhloso yokuthi njengoba kubandakanga ngempela umuntu sebeshilo othisha nokhansela wangibikela ukuthi ubona abantwana abanye uthola isicathulo usibuka sihle mawusibheka phezulu kanti ngaphansi umntwana usehamba ngesithende phansi kuyabanda bazolimala abantwana. Sathi singenelele ke siqale sikwenzile ke lokhu ngokunikela waphinde kwathi abanye futhi abantwana sabanikelela ngawo wonke ke umfaniswano nje obubonile. Uthisha nhloko weA2 Primary uthi lelo xhaso lizodlala enkulu indima. Abantwana bethu bahlwempu impilo abaphila ngaphansi kwayo baphila kubazali abangasebenzi.
Abanye basurvivor ngepension yabazali yogogo ngoba uma wabo sebashona. Inamba yabo eningi abanabo abazali. So lolu xhaso silitholile nje lwenza omkhulu umehluko esikoleni kuzokwenza ukuthi neinform esikole iqonde ibe lento esifisayo. Ubone ukuthi nawe uyafisa ukukhipha ekhukhwini lakho kodwa ngesimo ukhiphe siyakhipha nathi as educators kodwa angeke kufane njengalokhu leli nani bona balenzile lenze omkhulu umehluko. Ezindabeni zo-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemuten eGreytown. Sichonyeke ukuphaphele kwalakwala isikole samabanga aphezulu ikhombindlela esengwelezane ngokuba ke ompetha kumqhudelwano DStv School Netball Challenge obusingethuke egoli ngempela sonto. Uthishanhloko kwalesi sikole noMpumelelo Mthiyane uthi ke nakuba befuna izingane zenze kahle kwezemfundo kodwa ke bayavula amathuba nakwezemidlalo. Bamukelwe ngenhloko abadlali beqembu le-netball lesikole samabanga aphezulu sasengwelezane ikhombindlela. Leli qembu lidle umhlanganiso womqhudelwano obizwa nge-DStv School Netball Challenge obubanjelwe eGoli. Uthishanhloko kulesi sikole uveze ukuthi nakuba beqhuquzela ukufunda kakhulu kodwa bayayivumela intsha okanye abafundi ukuba bazibonakalise kwezemidlalo. Kukhulu kuthina ngoba isikole si-institution la okufanele abantwana bekwazi ukuthi beyithole khona. So ke thina as ikhombindlela high school si dedicated ekuthenini as much as sifisa ukuthi ba-excele academically kodwa siyawavula namathuba ukuthi be-excele kwamanye ama-categories njengoba be-excelile nje ku-netball. Kuyafundwa ke ekhombindlela baya-excel ukuqala konyaka sabuya ku-national. Kusijabulisele kakhulu ukuyibona ukuthi na hayi ukuthi siduma ngokufunda kuphela kodwa nanga extracurricular activities nakhona sikwazile ukuthi sivelele. As a result nje abantwana bethu ababili bakwi-process ukuthi beyoba kwi-squad sa-SA Netball. Umqeqeshi waleli qembu lesikole uthi kulomqhudelwano kuba nzima kakhulu kwazise basuke bebhekene nesikole ezinesiciza ezinqala. Uhambo lesihlalo luhle kakhulu kodwa ke kube nama challenges abekhona ngoba kuma streams lawo bezidlala kona bekumixiwe. Kufike kube khona ubuntu kube khona ubotho. Ubuntu igole zabantu abamnyama then bese kuthi ubotho igole zabelungu noma ezinye ke zimixile thothi kunama blacks and whites. Umqeqeshi uthi kunabadlali bakulesi sikole ababili abaqokele esquadini sakuleli ngenxa yekhono labo. Yes, bakhona abaselectiwe noma bengaselectwanga kule event ka DStv ngoJune besikade sise eTshwane beyodlala bengenile esquadini sika King Cetshwayo so bomeli district mabefika lapha yasaba nabadlali abawu2 abaqhamuka la ekhombindlela abaselectwayo bangena esquadini kwipool ka South Africa. Then under 19 okwaba uNelson Msweli kwase kuba umvunulo Sikombo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo engwelezane. Siphinde futhi sayitolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele emukelo sabukele zona indaba zo-1 KZN TV nazi ihlokwana bekuyizona beyihamba phambili. Ungaphezulu kwezigidi umonakalo womlilo kwelikaMthaniya iTheku selilungele inkomfa yezohwebo kanti i-IFP ichithe ukumisa imeya yaseJozini. Ake sibheke engosini yazomnotho. Irandi lakuleli lu-18.27 cent maqhathiswa nedola laseMelika libo 19.89 cent maqhathiswa ne-euro libo 23.68 cent maqhathiswa nopondo waseBritain. Igolide lu-$2,430.18 cent ounce wona ngahluziwe u-$84.85 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umgijimi wakuleli uLuxolo Adams uthi uzoya ngisho enkantolo ukuyolwela iphupho lakhe lokumela iNingizimu Afrika kuma-Olympics kulandela ukukhishwa kwakhe eqenjini elizomela uMzansi emidlalweni ozoba seParis eFrance. Lo mgijimi kumele aye kuma-Olympics okokuqala ayogijima emjaheni ka-200 meters kodwa ke akasayona ingxenye yeqembu lakuleli kule midlalo ezoqala ngomhla zingama-26 kule nyanga.
Izinguquko-ke ezibonakale ngesikhathi inhlangano yengameli ezokusubatha emhlabeni i-World Athletics ikhipha-ke amaqembu azomela amazwe ahlukene emidlalweni ye-track and field ngoLwesihlanu. Kuphinde kwabonakala ukuthi u-Adams ukhishwe ngokuphelele ethimbeni lakuleli. U-Adams ugijime kokuqala kulonyaka emqhudelwaneni obuseBrescia e-Italy kule nyanga waqeda-ke endaweni yesithathu ngamasekondi angu-21. Uthi-ke emumva kwalokho wathola-ke umyalezo wamazisa ngokukhishwa kwakhe eqenjini eliya kuma-Olympics. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe-ke sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.